Yo, Bafetu, hey yo, so I was just chilling around on YouTube and I came across this video. This video is titled Best of Dlamini and Mahewu. This video was posted like around 1 month ago and I'm about to react to it. But before, please go ahead, please leave a like on this video, subscribe and turn on the post notification bell so you'll be notified next time when I drop another ping pong banger reaction video. Here we are, boys. Let's go. DMD Films, dog. Cha. Ngiyayizwa eyokushona kukaNgubane. Kubhlungu. Kodwa ke engayenzi ingqondo kumina ukuthi yini le esiyenza uMakhuzwayo akhihlisa kanandi. Maxwell, izolo uthenga impelezele siye kaNgubane ofufuzela umuthi phambi komnyango khona uNgubane bezozika igama lakhe bese ukuyetholetha kodwa nangoke seshona ke. Oh, engakho izolo ngisengiqhamuka lapha emgaqweni navele nasula kwaMonco. Cha, lapho bengishela. Ubenzani? Dog, ngenze njani wena ulova wakho uzuthi lo umeshela intombi yakho ungenze njani imali So ubungibhekela yena ukuthi umuntu osifazana olulani. Cha, ungani alright Maxwell. Ungani good. Awufanele phela makukuthi ulona makukuthi umumcheck manje pho ukhalela nto yabo they show like why simply sothi uzukhale uma wenza lo act test like asikho isidingo sothi uzukhale ngaphandle phela makuthi yabo uyamgoqa ke sizo understand ukuthi why exactly ukhala ntsonto ngisho silime somayewu. Hawu Dlamini. silima Shut up and work wena. Shut up and work. bethu kunabo bonke abantu ngabathemba ngathemba uMaxwell dog. Come on Dlemzito. Oxoxa kancane. Hey, uyambona kodwa uMaxwell ukuthi ungqokele kahle kanjani? Manini, leyo ukuthi uNgubane ushonile and uMaxwell ngenze ukuthi unesandla. Yona siyayiziba? Hayi, Makhuzwayo. Angithi uthe wena uNgubane uqale wakhala ngestroke ukuze ashone. Okusho ukuthi ubulawe isona ke stroke leso. Musanike ukuloko upende uMaxwell ngento ebhedayo la. Awu. Usukela igeza lensizwa elinuka na kahle kanje. Shut up and work wena. Maxwell. Manje uthini? Uthi ngimthatha uMakhuzwayo back. Ubuza mina Dlamini. Hawu angithi wena ubungithestela yena. Kanti ukhuluma noba like dog come on like dog noma sane ngibaseleke bethu umuntu masana mbuzi the obvious mfethu like kuthi bethi shy dog like ngikhuluma mhlawumbe ngiyathest umuntu ngama-WhatsApp abuze ukuthi ubuza mina kanti le number yaba dog like what the f Apho umuntu osifazana oqothoni ingakho sengithi angibuze ngenze njani ngimbuyise. Oh ya. Mthathe Dlamini uqinisa umuzi wakho man. Hey. Okay. Hayi. Themba Maxwell dog. Makhuzwayo. Mince bhati lindele isibhaqi mince bhati. Gogo. Kwenzalani? Bengithi uDlamini uzongibulala. Why engangenzi lutho? Angithe ukhumbula umuthi owudlile. Gogo. Kanti lo muthi ongese ngawo wani? Ukuthi uthandeke. Gogo, ngithandeke kobani emadodeni noma ebafazini? Kwenzakala iphutha lafana.
Nguthake sakuzithakela mina. Uzothandeka emadodeni. Ibhadele luthando lo bafethu. Mana gogo, uthi ngisinde kudlamini ngenxa yomuthi? Kubukeka kanjalo fana. Okay dog, like on a serious note, umoyazo na lezi zinto lezi zogogo nama ancestors, like umuntu uma ekhuluma nedlozi like uyasho ukuthi mama sayaphendula ugogo noma mhlawumbe uphendula like ngekhanda or spiritual something like that. Please let me know in the comment section ngoba angazi. Gogo, thank you. Dlamini star. A ghost. Episode 7, it could be worse, okay? Episode 7. Oh, episode 4, it could be worse. Yeah, I should say it can't say. Obandayo. Oh, akathe ngenhlobone Dlamini. Thengikhokhi kodwa ngaphambi kokuba uyithathe lo khokhi ixukuze mase uyibeka ngasekukhanyeni uma wabona unyuka into engaqondakali kahle shiye phansi lo khokhi uhambe uthenga kwenye indawo. Hawe. Yazi bengizokwenza njalo ngoba nisa nje esitolo kaBaja. Hayi, qiniseka kuthiwa imiqondo ehlakaniphe ngokufana icabanga ngokulingana. Mama. Ukabani umqondo ohlakaniphe ngokulingana nowakho ngabe wami? Yeah, Dlamini. Great minds think alike. Great minds think alike. Amen. Amaye ucabanga ukuthi mina ngicabanga njengaye. Maye ulivale kanjani ibhodomo olivale kanjena? Isilima lezi kade sithi sithobe ngesibona kuFacebook. Sasinje angazi mesabhala ithini caption. Oh, ngilifaya kanjena ngoba melivaliwe alingeni kahle kulesa space. How? Yina bekuvi Yabo lepahla la hlukanise ngayo. Yabo thi ngaphezulu kunespace eningi mhlawumbe emezoneni. Namahlapa afaka iplate ngoba iplate li flat kuze kuvaleke. uthi uadjust lento kuyona divide village. Hayi. Mina umqondo awufikanga naleyo solution. Ufike nale. Plus ke ama gems ngeke azawubona umehluko azoyitshela ukuthi ibhodi livaliwe. Yabona mina maye umehluko. Well, phela Dlamini nawo lona igems. Umekhumbula itakayenza. Manje ke webugs. Awusho. Eliphle business osuliqalile eselikufakela imali ngokusheshsha ongaka. Oh, hayi Dlamini. Futhi kunezinkukhu ezilala lapha kwami for eminyaka. Mana ke bugs ngikuzwe kahle. Yithi zothotha izinkukhu zabantu dog. Hayi ngeke. Uthi angazi khona futhi anganoma iqiniso indlela kodwa kuthiwa khona izinkukhu ezidalelwe like HOV ukuthi zikhipha amaqanda kuphela like wena leyo nkukhu wayipheka wayidla angazi ngathi ilo ino poison or something kungenzeka mhlawumbe like ufe mase kukhona lezi nje mfethu lezi ezidliwayo nje kuphela mase angami mase kube khona nezinye nje engazidliwa engakhiphi iqanda okuyinkukhu nje. Usunjo nje inkukhu? Hayi no Dlamini. Njoba de ngichaza. Lezi izinkukhu kade zaqala ukulala lapha kwami. So lento ithatha njengokuthi manje sengisikhokhisa lento. Ilento. Ezingabani lezi inkukhu bugs? Ngizokwazi ngani mina Dlamini ukuthi ezikabani ngoba mangathi nami ngiyazibuza ngeke zengitshele. Hey, webugs nodla inkukhu zabantu abarong ngiyakutshela uzizwa ikhala esweni. Abote ngisho. Ngiyazidayisa angizidli. Abantu abokhala ngaleyo nto abazidlayo. Angazi ngifila kanjani ngalento yakho. Manali, idlozi lakho beliseDubai yini lase libuya nale design. Emali. Ubani igama lakho umugqoke kanje? Vele Maxwell confused dog. Ubuya beyinika
sorry boyabe lo yini umuntu onedlozi like kanjani ubukhuluma isiJoji dog phela ngazi ukuthi mina kumele ukhuluma isiZulu nje one way manje masiwazi ukukhuluma nani isiJoji dog is not to make sure wait man ungangitsheli usuDubai Mahewu awukahle man. Makhosi from Dubai. Ngibona uEm edlule eshesha yini kwenze njani? bona uEma hayibo hello Mahewu ngilanga kwakho ukuphi angithi ngasho nje ukuthi sengihlala kaDlamini manake ufike nini Mahewu ibala manje Seyisejampile ke mama sefona nje umuntu wakhe. Seyazi ke paradise. awukahle is not to make sure. Ngiyalithanda lamakhosodo. Awukahle gogo. La makasada. That's going to wrap it up for today's video. If you enjoyed the video, please go ahead and leave a like on this video. Please leave any nice comment. And if you want to check out like the full original video yourself, go visit the link in the description.